wathola kanjani ukuthi dadewethu unenkinga yomdlavuza webele iziphi futhi izinto ezakwenza wasola ukuthi kukhona okungahambi kahle kubalekile esabantu besifazane ukuthi sihlale siba nokuzicheck lokho kuthiwa i-breast self examination mina ngathola kanjalo ngangiloke nje mangithi ngiyazichecka ngizwe ukuthi hayi khona okusasigaqana la ngabuza kusekuncane nje sengangethiphi yomunwe wami hayi ngithele nje umoya phansi kuloke kukhula kancane kulokukhula kancane ngiyakubona ukuthi kuyakhula futhi sengiyabona noma sengimile ukuthi hayi la khona ibhampu akusalingani kahle eyayibona so ngase ngiyaqala lapho ngithi Nkosi yami ngoba nginalo ulwazi mhlawumbe kodwa ngiyasaba angifuni ukufacea le reality ngase kwenze kube yilento ngase kwahlala kuloke kukhula ke ngaze ngaqala ngezwe ubuhlungu ngithi mangilele kanje phansi ngongesiso ngizwe ukuthi hayi cha kubhlungu manje ngase ngiyaqala ke nami ngahamba ngaya kadokotela ngayibika indaba yami udokotela nje wathi ngoba kungenzeka ukuthi akuyona icancer kodwa naye we lapho ekutheni kungase kwenzeka kuba umdlavuza webele wasethi asithatheni isicubu hayi umuntu Sikhakhane ke ngokusaba washaya wachitheka wathi ngiyabonga dokotela wabaleka ngaphinda futhi ngaya komunye udokotela ngicela ukuthi uzongitshela okunye hayi naye wafike washola kade kusho khona hayi ngase ngiyabona ke lapho ukuthi hayi angisenadabi lapho ngase ngiyavuma ukuthatha isicubu sebele abuya ke ama results imphumela yathi ngempela ikhona umdlavuza webele mhlambe ke mangokuthi benje sithube ngesikhathi kwenzeka lokhu buwenzani ukuphi noma usebenza mhlambe nje ukuthi wawubaleka mhlambe wawuvela ukuthi hayi angiyemsebenzini ngaloko ngiyixaka ngalento ubukuphi ngaleso sikhathi wenzani kwakunzima ngaleso sikhathi cause ngumsebenzi ngiyafunda futhi sekuqhamuka lokho so nje kwakuyinto isimo esi nokukhoza ipressure kumina because ngisemsebenzini ngisezincadini nakho manje naseku kanje owaziyo nje wakwaba kulesimo sami ke kube emnyama ubone ngathi kuzwe ngathi kuthi nsi awubakithi yabo kudlale nje ifilimu awusuka uyayibona noma uya khona uyolanda imphumela usuku nakho lokuthi kungenzeka kodwa usuke ngaphakathi uthandazela ukuthi engathi ngangabi ikona kodwa mawusolizwe iqiniso hayi ukhona lo mzuzwana nje yokumungazazi uthi ubani